Ngicela ukulungisa futhi lazi indlondlo ezinhle akashonga ukuthi uyena obalekayo ukuthi le blink eye le akashonga ukuthi pink purple eye akashonga ukuthi uyena obalekayo uthe ngathi iyasondela bese buyihlehle ke ndlondlo kulungile mangabe yenza kanjalo qhubeka nje ukhuleke izinto esiboniswa zona lezo funeka uunderstand ukuthi yizo izinto upurple nje ukhala purple umina izinto eziningi zakamoya imibala sikhuluma ngemibala kakhulukazi upurple inhlanhla mina ngiyazi ukuthi mawusubona upurple umina imali umina izinto ezinhle umina ukuthi sekuseduze ukuthi ube ne breakthrough financially breakthrough okay ngicela ukuqhubeka ke sanibonani izindlondlo ngiyaqhubeka ngicela ukubuza ekhala kodwa okay ngicela na umbuzo ke kuthiwa kumina ushadile njengoba unamakhehla if so wasizwa yini endlondlo ngishadile nomyeni wami Bandla Nkosi yami engimthandayo kodwa noma ngabe inkani kumina Nkosi yami bantu inkani ngiyazama ukwehla ngiyazama ukuthi ke ngoba uphansi kakhulu useya understand manje qaleni ubenga understand ukuthi kwenzakalani ngishada nje endlondlo enhle ngashada ngingakazi ukuthi ngihamba namakhehla ngashada ngisesemncane ngingazi ukuthi nginamakhehla njengoba ngaze ngathola nje abantwana kuyena bawu4 labantwana bami amakhosi avela sengisemshadweni aphakama ekhona sadideka kakhulu ngekhathi kuqhama amakhehla kuqhamuka nje lo moya uvela uyiveza isikhathi eside kakhulu kodwa la kade usulwa khona kade sekunzima ngoba uyakhiyana lo moya ukhiye eindaweni eziningi ngalesikhathi ukhiya understand naye ukuthi kwenzakalani kodwa ngifuna ukukutshela into eyodwa ndlondlo ngoba manje sengila kulezinye sengikulo uma ngabe kuwo wakho bazomgcina uma ngabe kungasiyena wakho uzohamba namanje ngihleli naye angazi ukuthi kuzokwenzakalani kwamoya ayikho into ngingathi ngineshow nayo namanje angisenayo ishow ukuthi kuzokwenzakalani until ngize ngibone ukuthi ngize ngashona ngihleli naye but nje ndlondlo down to earth uya understand ngamakhosi noma phela kungeke ukuthi understand njalo yilokho engingakusho kuwe ndlondlo ukuthi okay awuthi ngikutshele kanje njengamanje uhamba namakhosi hamba namakhehla ungiyazi ukuthi asekufice mhlawumbe kwakashadi azokunikeza umuntu uzonikezwa umuntu okuyena yena abafuni phela siphatheke kabi bayathanda ukuthi futhi sijabule ngoba phela ukuba nomuntu kuyajabulisa omunye mhlawumbe athi yena akasathandi ukuba nomuntu kanti mhlawumbe uvalwa ayibona so nje asilindele noma ngabe yini ndlondlo kuzolunga okay ngicela ukudlula ngingagxili kakhulu kule because ngizosuke ngigxile kakhulu amen mkhulu ngingumuntu onesithunywa kanye nedlozi kodwa abakhulumi angiphuphi uma ngike ngaphupha kodwa angikhumbuli ukuthi bengiphuphani kuyangikhathaza lokho unesithunywa futhi unedlozi ngicela singayididi lento yesithunywa nedlozi isithunywa nedlozi nje basebenza bobabili isithunywa sisebenza namathonga akini ngoba nithema kuzalwa emhlabeni baphuma kanje waphuma undlondlo umbathile waphuma wembethe aphuma amathonga kina kunqaka uwanikeza oba umveli inqangi ngoba nesithunywa usinikeza oba umveli inqangi kodwa ke uma ngabe amathonga esenkingeni isithunywa naso asikhona ukusebenza kahle sodwa ngoba bayasebenzisana okusho ukuthi mangabe amathonga esenkingeni akubalanseki even nesithunywa sakho masingaphakeme kahle nakhona akubalanseki balansisa ndlondlo uma ngabe amaphupho awasekho kaduba nawo kusho ukuthi kukhona okwrong phakathi empilweni yakho kusho ukuthi ungcolile kusho ukuthi unjanjani kusho ukuthi kunenkinga ekhona ayikho into evela ithule nje kwasithunywa kungekho inkinga
nakimi ngisho nje bangisebenza nje uma ngabe sekukhona okuthule ngiyabona ukuthi okay khona okurong manje ngiyayifuna lento ukuthi kuphi ngiphahle ngenzeni until ngiyithole mase ngiyitholile ngiyayilungisa yakubona lokho siyalungisa njalo bese kuba sawubona mina ngingumuntu wesithunywa okay ngibuyele emuva amaphupho meaning ekseni angiwakhumbuli amen gogo hawe ma Ay athi ngiphoze angisabo okay sengitholile lapha ngikhona hayi cha okay sengitholile la engigcine khona ngichazile Ndlondlo ngithemba ukuthi uzwile ngapho manje sengikula ngicela ukubuza ngiphuphe ngiphuma ngesango ngivalelisa emzini othile uma ngibuka nangu umuntu wesifazane wakhona ashalaze abheke phansi okay Ndlondlo senze nje lo muntu wesifazane uyamazi ukuthi unguba lo muntu wesifazane lo kade ukhishwa kubo iyazi yini uma ngaba dukhishwa emzini womuntu kusho ukuthi bebekusebenzisa ngenye indlela wrong so manje amakhosi ayifikele wona azokukhipha mangithi ayakhipha ngenye indlela khona indlela amakhosi ayenza ngayo ngoba phela abanikazi bamandla bahamba ngisho bayavula bakhipha ngisho izinto ezigqitshiwe emakhaya ubone hawo bebengikhiphela ukuthi namhlanje bahambile bayokukhipha kulowo muzi lindele okuhleke manje ngoba usukhishiwe thandaza uphahle ulokhuzana ufaste ubone ukuthi njengoba bekukhiphile nje akuze ukuphakama yini izinto zakho ngiyabonga Ndlondlo ngiyabonga khona obhalile la okodwa ngeke ngisasho lutho okay ngiyabonga Ndlondlo ngeke ngize ngisho thokoza gogo ngiphuphe ngihamba nomhlambi weinkomo izibaya ezehlukeneyo kodwa zingumhlambi oyi1 ngisiya zinathisa emfuleni kube kulentaba kushuthi kube kunentaba eceleni okay ngiyazi ukuthi mawubhala kuyenzeka ukuthi ifoni ibhale ngenye indlela nakimi ke kwenzeka okay uphupha uhamba nomhlambi uyoyiphuzisa amanzi inkomo hamba kuyophuzisa inkomo zakina amanzi hamba uyophuzisa amathonga kinamanzi cause amathonga thina abantwana besithunywa thina abantwana benzuzwa spirit awethu amathonga ahlala emanzini amathonga nje ahlala emanzini so njengobuyebaphuzisa basho ukuthi woza sondela mntwana wethu sinendaba ekufune sixoxe nawe kepha wena sondela uzophuza hamba emanzini Ndlondlo sondela emanzini hamba ophahle emanzini hamba emanzini ahambayo hamba usondele endaweni enamanzi uzoze bakwazi ukukutshela ukuthi sondela ngakusiphi isiziba sondela ngakiphi indawo sondela ngakiphi indlela amakhosi ayayikhulumela abantu amathonga ayazikhulumela nawo ngoba yakuchaze umhlambi nje weinkomo amathonga lawo ngoba kade engalwi lezi inkomo zilwi zihamba kahle zihamba ziyophuza emanzini okusho kona ukuthi lezi ibaya ezihlukahlukene ezehlukahlukene kodwa zingumhlambi oyi1 makuyibaya ehlukahlukeneyo fanele ubheke futhi ukuthi le angithi thina siya allocate amathonga allocate mina akusho ukuthi njengoba mina ngihamba namathonga akwasibanibani sekuyiwo wonke ngihamba nawo cha kuna allocateelwe mina kuna allocateelwe bani una allocateelwe bani kusho ukuthi ekhaya kini amathonga kini nje awanakiwe at all wonke awanakiwe even nawakho nawo adinga ukuthi mawuqala indlela yakho bese kuma bezokudirector ukuthi lungisa kanjani indaba zamathonga okumnanda walwi nawe ngiyabonga Ndlondlo sawubona gogo kina li problem ya diphayiphay esontweni but I don't see anything emoyeni kina li problem ya diphayiphay ngizocela that diphayiphay ngiyacabanga ukuthi esontweni ne problem yokuthi uphakamelwa umoya kodwa awuboni lutho emoyeni so if uphakamelwa umoya esontweni ufunani esontweni Ndlondlo ufunani esontweni umntwana wesithunywa
ufunani esontweni. Uma ngabe bekusa esontweni amathonga akho ayesho ukuthi iya once, manje wena usuya kaningi esontweni, usubona ngathi isithunywa sakhe sesonto. Isithunywa sakho akusise sesonto, isithunywa sakho esakho nomdali. Umdali uyakhona ukukhuluma naye. Hamba uye endlini yokhuleka. Isithunywa sidinga ispace sakho wedwa, sidinga imimoya yonke lesihambe siyithola, bese kuukuthi manje siyakhombisa ukuthi ngiphakeme, ngiyafuna ukukhuluma kodwa indawo engizokhuluma kuyo bazozizwa indaba zakho. Ndlondlo.